Namhlanje e-studio nginensizwa Muzi Mthabela. Siyamazi kakhulu ikakhulukazi ku TV. Simbona kumamona kude. Sithi itori ke thina. Kuyitori imidlalo eminingi, Ring of Lies. Simkhumbula kakhulu kwisibaya, Ashes to Ashes, isidingo, Jacob's Cross, umbango, Generations. Ikuphi la ungazange uzube khona angazi. Kodwa sikwazi kakhulu lapho siyakubona uhamba ukhuluma inkulumo ezakhayo, kanti siyakuthanda nokuthi ngumntwana kaNkuluNkulu omthandayo kakhulu uJehova. Asikwamukele eShilo namhlanje. Sikwamukele kuhambo noNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu kuyintokozo kakhulu kumina kubala ikakhulukazi ngikhuluma nawe. Sakhula silalela umsakazo sizwe iphimbo lakho namhlanje sikubona ngamehlo. Ufuna ngikhuluma iqiniso ukuthi bathe nosisi. Asiliyeke. Hey, nihluphile wemantombazana. Bahluphile cha ama DM ngawabona impela angene lapha kumina becela bathi bacela inamba nje kuphela ngithi angizonishaya umama Mthabela futhi nami ngizomshayisa. Futhi siyajabula kakhulu kuba nawe, sijabula kuba nawe namhlanje. Sithatha usibeke. Umuntu onjengawe ozalelwe wakhulela koshowe. Namhlanje sikuthola waziwa iningizimu Afrika wonke uNkulunkulu ekubeke eindaweni eziphezulu. Khumbula emuva ekhaya. Awusikhumbuze la ukhulele khona. Ukhumbulani mawucabanga ikhaya la wazalelwa khona? Uma ngikhuluma ngekhaya kimina ngikhuluma ngendawo yaseMagudu eNtumeni. Ila ngazalelwa eShowe ekhowe ngase ngikhulela ekhaya kwakuyisemagudu emshinini kashukela. Sikhuliswa ugogo nomkhulu uMzolo uMargaret noLo wayimbiza ngoLo ugogo umyeni wakhe uLawrence. Ubani wayibiza ngoLo? Ugogo wayibiza umkhulu ngoLo baba uLawrence uLo athi Maggie awusuka ugogo kwakuMargaret. So kwakuyikhaya lothando. Umkhulu kwakuyinkunzi malanga yendoda eqotho wayindoda enothando. Umkhulu wayelo baba wayevuka ekuseni intatha asiphekele isinkwa sombhako sibe ilokuzana sibe isikhaftini sasesikoleni, you know. So he was the kind of a man yayinothando. What district umkhulu wayelomkhulu wayengobamba umshini wayekhaliphile eyikhulele eyithandele umndeni wakhe. Ngicabanga ukuthi because of i-background yakhe lenogogo ngoba bakhula beyintandane, so bakhula benothando kakhulu befisa ukwenza lezi abingane impilo engcono kunale yabo. Ugogo ke uyena umuntu wayethanda isonto. Hayi umkhulu shefa wekuzwala nje ayisithathi isibeke esontweni ibuye izoyifundela iphepha. Izoyifundela iphepha kodwa ngithanda le ngifuna ukubuyela la. Uthi wayivuka ekseni aniphekele. Yes. Umkhulu hayi ugogo. Umkhulu. Engakusabi lokho ukuthi kuzothiwa hawu indoda enjani le engene ekitchen ipheke ugogo ekhona. Umkhulu kwakuyila amakhehla ayehamba kakhulu ayekude kakhulu nesikhathi sawo. Ngoba yabona nje eNtumeni kusendawo le ukontumeni kompaphala Nkandla kusemakhaya lapho ila khona ozwinyoni ikhala kude ngoba kusemahlanzeni kodwa umkhulu wayengakunqeni ukuvulela ugogo isicapha semoto wayilelo khehla lelo wayezazisa uMzolo kodwa wayenobuqotho ngoba ngikhumbula nje ukuthi kusuka kwabo la eThekwini babehlala eClermont sebeyohlala eMagudu eNtumeni kwakunobandlululo olukhulu because kwakunama communities abelungu behlala emajardini izindle ezinhle kube namandiya ayihlala ezindlini ezazizinhle kodwa singafani nezethu bese kubeza abantu abamnyama and indlela babephathwa ngayo abantu wafika wayishintsha umkhulu wathi this ends now and waphela ngempela. So uyazi abantu mawasebenzela uthi mangaphosisi kwakungikwame enkhuluma othi inkinga ukuthi mangabe ulwela ama-Africans ukuthi ngesandla esisodwa uvika wona unjalo ngesandla sesibili ushaya wona ushaya isitha. So wayithola leyo treatment omkhulu yokushawa abantu bethu ucabanga ukuthi ungcono ngoba nakho ehlala nabelungu i-boardroom. At the same time wayelwela amalungelo abantu abamnyama kunezinto nje ezafike zaphela nya ezazenziwa abelungu namandiya kubantu. Umkhulu wathi mayifika wafika wayiguqula yonke leyo nto. Ufundeni umkhulu? Uqotho. Umkhulu wayeuthanda umndeni wakhe. That's number one. Ngisho namhlanje oma nomalume noma bekhuluma ngomkhulu bakhuluma ngama memories amahle. Umkhulu wayebiza ugogo ngomkami. Ngicabanga ukuthi iimpact nokubaluleka kukababa empilweni yabantwana
ngayibona mina kumkhulu ukuthi kuze kube namhlanje unkosikazi wami ngimbiza ngomngama umthelelo omkhulu kwakuwumkhulu umkhulu mangabe kuthiwa indoda is a provider he was that ngoba wayinehaba ngendlela yesibanga wayifika athenga igross egcwele emakhabethe bese kuba nelinye ikhabethe lahlala egarage ligcwele ukudla nalo yini wayinehaba ngoba wakhula ehlupheka so wayengafuna ezakhe ingane ehlupheka so unkosikazi wami uyangithethisa athi nami nginehaba asikho isidingo sokuthenga ngo12.5 kodwa ukusalayo uzophela ufuzile ndifuza umkhulu ngoba ngathi mangikhula ngibona indlela ayiphatha ngayo ugogo ngayithanda ngafisa ukuthi nami ngelinye ilanga unkosikazi ngimphatha kanje ukhuluma kakhulu ngomkhulu nogogo ibona yini abafaka isisekelo kuwena uhlangane nini nabazali bakho ke uma nobaba abazali bami babe bancane mabehlangana ukuqala kwami nje ukuvula amehlo uma wayefunda ngoye ubaba wayesengapha eThekwini wayefundisa koyiphathele waqhubeka ke kanjalo eClermont so bathe uma ngabe sebeqala bekhula and then uma mayiseqala esebenza ngabe sengihlala naye full time umkhulu futhi bese shonile so bese ngihlala noma wangikhulisa uma ngahlangana nobaba ngina 12 naye ngaba ne relationship naye ngiyathanda ukuyigcizelela indaba yokubaleka kababa empilweni yomntwana ngoba the moment ngiqala ngimazi ubaba waba nomthelelo omkhulu omuhle empilweni yami ukuthi indoda iyini ngakufunda kuyena ubaba so akazange abe ubaba ongekho empilweni yomntwana so ngicabanga ukuthi ukuba khona kwabo sengithe ukukhula ugogo umkhulu engesakhe ugogo eseseledwa badlala indima eyayibaluleke kakhulukazi uma ngoba isikhathi eside nganginaye ngigulele ekhaya kuma boarding school ifika kanjani ungakanani mangabe uqala ukuye boarding school kwakuyilezi inkathi zama-90s la kwakunenkolelo khona ukuthi imfundo enhle ise boarding school manje ufunda standard 5 ngo1990 uma engithatha kenisa enkosi yethu le kwaNongoma ila ngafunda khona boarding school ngaqeda kaNongoma ngase ngizofunda eSt Francis College la eMalini Ayike usulandela thina lapha njengoba usibone nje simphumela yase San Francisco nanenzani 7 square kuzeka ngifuna ukwazi ukuthi wawumncane kakhulu uqala ke boarding school boarding school ifundisana izinto ezinhle nezimbi kuningi okwazi ukufunda kodwa boarding school ngifuna ukwazi kuwena ngoba ukuthola umzali thina esibuye sibo coach sikhanselisha abantu athi uyazi ngenza isinqumo angazi noma ingane ngiyise noma ngingayisi wafundani wena boarding school ngafunda ukuyimela ngakufunda ukuthi uma ngabe umuntu uyabona ekhaya mabezokunikeza mhlawumbe u50 rand u50 rand bayazi bakubone emakuphela ithemba so kumele ukwazi ukusebenzisa lo 50 rand ungawubhubhuli so ngafunda ukuthi izinto eziyinsiza kuwe kumele ufunde ukuyisebenzisa kanjani wena qobo lwakho kumele ufunde ukuyiayinela irresponsibility leyo kumele ufunde ukudlula umbhede irresponsibility leyo kumele ufunde ukukhuluma no interacta nabanye abantu i-social responsibility leyo so ziningi izinto ozifundayo nawe ugcina usuzazi ukuthi ubani because akekho lo muntu oziloke hambo pheza hambo yowashi i-uniform so ubuwazi mawubuye esikoleni ukuthi ngoba ngineshirt elilodwa omabili so ngolwesithathu kumele ngiwashe amashirt ami ukuze ngibe namashirt Thursday and Friday so ugcina ufunda ukwazi ukuyiphatha ukuyimela and ukuba responsible uyazi ukuthi makuphelile etrankini ukudla kuphelile imayonnaise iphelile umzali mhlawumbe uyozayiletha after 2 months manje kwazi ukuzimela ngempela futhi noma kunzima ubona yabona kunzima manje ngikhumbule ekhaya that is the moment la ufunda khona izifundo ezibalulekile ngempilo ezikwenza umuntu responsible masumdala ngizwa kahle wakhula wafunda eSan Francis College wafunda ezwelibanzi kodwa nakhona walunguza ngalunguza ezwelibanzi ngenza khona standard 9 and 10 standard 9 no 10 wafunda ezwelibanzi amaromo ukuthi wawuthola yini nawe khona la uzofunda ngapha okwaba yithuba elihle futhi nakhona ukuthi ngikwazi ukubonda naye ngoba ngangingahlali naye bona lo ngihlala nomama ngifuna ukwazi ke ukuthi iphupho lakho ngesikhathi usakhula wawucabanga ukuthi usokwenzani yinde wawufisa ukuthi uyenze empilweni ngangicabanga ukuthi umsebenzi wami kuyoba ukuthi ngegama lika isebene indodana nomoya ucwebileyo amen
umpriest yes Yep. so ngithe mase ngenza umatric sekumele ngiapply ke manje ukuthi ngiya esidara noma ngiya ecollege ngafikelwa ukutatazela ukuthi lokufuna kwami ukuba umfundisi ingoba ngichazwa ubona sebegqoke amakhasok na sebegqoke nalesi sigqoko sakhona beloke bemile lapha phambili bethi ngegama lika yi7 endodana nomoya ucwebileyo yabo because isikhathi esiningi thina mangabe sikhule emakhaya abifundisi bekubake ilungu kunjalo so ukubona umlungu phakathi kwabantu abamnyama okhuluma isiZulu ya esitshekile kodwa umile lapha phambili so did that impress me njengomntwana yinto eyayibekwe uNkulunkulu enhlizweni yami so ngayibuza ngayiphendula ngase ngenza ke isifungo ngase ngithi ke cha ake ngiyogcina okunye uNkulunkulu uma kuukuthi ngempela lento iwubizo noma ngabe ngikuphi la uyongibiza khona uma ungibiza ngiyovuma sengishiya kanjalo weshiya kanjalo waqhubeka nempilo ngaqhubeka nempilo la kushintsha khona thina sikwazi sesikubona usula phaya komabona kude uqala kanjani ungena kanjani kule ndima kusho ukuthi mangenza umatric ezolibanje ngagcina ngikhetha i-course eyayibizwa ngokuthi video technology ngikhumbula kahle lelo langa ngangihamba nomngane wami uBrian Mshololo ubaba omkhulu wakhe kwakuwumshololo lo owayephethe menzi so sahamba ke saya Natal Tech kuyi open day safike sabuka ama course because ngangingenayo inhloso ukuthi yini enye ngaba yiyo ngavele ngadonsa nje i-course engayibona eduze kwami bathi video technology leyo uzoshaya amafilimu uzoba director uzoba producer ngathi hayi ngiyoproduce amafilimu ngase ngisuka kanjalo ke ngo99 sengiya eGoli sengiqedile i-course yami siyocunga umsebenzi ngasebenza ke behind the scenes but ithe ngonyaka ka2007 ngangi-editor ye-show ebizwa ngeZone 14 kwaba nesinje encane kwakumele ngidlale ngangizoba umuntu othatha intombi kaBhazuka uSweet Mama bese evelethe uproducer uAngus Gibson athi no umuza ngayenza le role so ngiyenza ngoba kwakuyi role yayisimple kwangasikona nokuactor lokho engangikwenza ngoba ngangihamba nje emgoqweni nentombi kaBhazuka siloke sidle ice cream bese uPopeye noSpinach but nansi ke le ndoda le business nentombi yakho kwaphela kanjalo kuthe mangabe kuza the next season ye show ngoba kwakuphela iseason lapho season 3 the makufika useason 4 bese bethu producer no lesa story sasiqala ku season 3 kumele sisiqhube bese siyasivala so ngaqhubeka kanjalo bathi abaningi beloke bengibona ngiloke ngivela kuZone 14 hayi bathi hayi man lo muntu ngathi uya ikhona lento ayenzayo siyaza kana ingqeqesho yayo kodwa ngathi ikhona kwakuyilesi sikhathi sama location bioscope eqala ke abantu abaningi benza ama location bioscope lapha koMzansi Magic bangibiza abantu abaningi bathi athi hayi bungene story la engisibhalile ngifuna ukusenza nawe kancane iyakhula kanjalo i-experience yami yokuactor kuthe mangabe sekuqala ama soap ama telenovela ibhom yathola isibaya base bekhumbula ukuthi hayi lento esayiqala ngalesi sikhathi asiyiqhubeke njengamanje base benginikeza irole kaDuma ngokwakho ngifuna ukwazi nje ngokwakho mangabe ubheka kuzo zonke izinto osuke uyidlala ungasho ukuthi ngesikhathi ungena kwisibaya yila icareer yakho yakhula khona ngoba ila wavela khona ngempela kubantu abaningi leya role yayithini kuwena uDuma for me uyena uvula iminyango yebo isiqalo sami saqala kuyiZone 14 kodwa ukubonakala nami ngiqale ngizibona ukuthi hayi engathi ngiyakhula kulento kwakuyisona isibaya ukuqasha kwami kusibaya ngangaqashwa ukuthi ngoba ngine experience of act babefuna nje umuntu omude one presence nesihluthi nginesihluthi ngalesi sikhathi lalela kwasho ukuthi unako konke lokho base bengibiza ke bathi uzoba ibodyguard kaNdlovu ukuqashwa kwami I was never supposed to have a dialogue kwangamele nje ngibe umuntu okhulumayo but kuthe ku episode 15 16 wathi uDesri Magraf athi no ngeke ndoda ukuvela kwakho ku screen iaudience iba nalento yokuthi bahalela ukubona mo bafuna ukuzwa ukuthi uzothini ungamind ali masingakubhalela ngathi mina ungabuza ibhasibhalile baqala ke bangibhalela ngabalobudlelwano noSibusiso and then yakhula kanjalo akekho wayazi ukuthi 7 years later ngangizogcina sengiyinkosi yaseBhokisini yo uJehova uma ngabe order izinyathelo zakho kuyena
uthi angizange ngangazi ukuthi ngogcina ngila namhlanje thina mangabe sicabanga wena sicabanga iTV kuphela. Now ngifuna ukwazi ukuthi uku-actor uzongena abanye bangena bebancane wena ungena usuthe ukhula futhi ungena emidlalweni omkhulu onjengesibaya uactor nabantu abadlala akade sebemkantshubovu wazizwa unjani kwakungenzima ukudlala nabo kwakungenzima ukuzithola uphakathi nabo noma kwabalula nje ukuthi hayi bafowethu ngicushiseni ngiyangena la kune video engingayenza ku TikTok ekhuluma ngento ebizwa ngeimposter syndrome. Imposter syndrome. Yeah. Ukungena kwami ngangingakufihli ke futhi ukuthi angilona iactor eliqeqeshiwe. Kodwa kwakukhona ukuzenyeza ngoba usebenzela nabantu asebena 20 years experience. Yabona nje ubaba umkhwane babe ne experience yo 25 to 30 years. Ubheki. Yeah. Obabuthwala babe ne experience yo 30 years. Babu ubongani Gumede. Abantu ababe nama experiences amaningi and even isidungo even though emncane kunami kepha wayine experience edlula mina kakhulu kodwa into yayimnandi ukuthi isibaya uma ngabe siqala awuthi ngitshela imfihlo ukuqala kwesibaya kunalento le ku TV ekuthiwa ilanguage kumele ihambe ngendlela ethize sifuna umhlawumbe 50% wesinguni 20% wesitswana kanjalo base beqalile ukushutha mina mangifika. So sithema ngabe khona le program lines mangabe nidlala dialogue before you shoot. Sathi masikwenza lokho kunamagama esingise ngawafaka masikhuluma. Bathi hey lalela ke ndoda lana sopush agenda isiZulu. Sikhuluma isiZulu kuphela la. So sasizana ngoba iscript masifika ngesingisi. Uzitranslate wena usikhulushele ngendlela oyifunayo. Kodwa uma kunendlela ofuna ukuyibeka ngayo ungayizwa besikwazi ukuthi sithi bafo awungisize la ngenza kanjani la ngingayibeka kanjani le line bese ngithi hayi la mhlawumbe ungathi noma umunye athi hayi no mawungena kanje ingaba mnandi bese siyayipheka sithi masingena nje on the floor sesigijima nayo ngani ngoba sasizana kanjalo ke nakulingisa kwakukhona ukuthi sisizane athi umunye ngikhumbula nje kunesine engangenza noSidumo Mtshali siyeza siqede bese ethi director sicela ukuyiphinda bese ethi mina bafo ngicabanga lesini la sidlale kanje ingalento ayikho ngale indlela oyidlala ngayo ikanje sayiphinda sayidlala ayingayizwa nami ukuthi ayingene egiyeni ke manje kuyasiza ukuba nalento ekuthiwa umoya wokufundiseka. Abantu abaningi baba nenkinga ukuthi uma uke walithola ithuba lokungena entweni bese ucabanga ukuthi usufile emva kalokho awusalaleli umuntu. uNkulunkulu wangisiza ngokuthi ngikwazi ukufundiseka so anginawo lo moya wokuthi ngithi ungazongitshela ukuthi ngiyende ngiyabona ngizokudubula mina angikusabi mina nomuntu ozothi lalela izosixabanisa lento yenzayo uthi Jane lapha ku Facebook le voice ngibuka uFacebook ama comment lapha ku Facebook ayi ngeke ngiwafunda manje angeke ngize ngiwafunde amanye wafundiseka wakhula kulento la sikhuluma khona ngawe nohambo lwakho ke manje noNkulunkulu kodwa ngaphambi kwaloko ngifisa ukwazi sibona thina umdlali wezitori zaka TV ophambili futhi sikhomba la nawe sike sakufikela lesikhathi ukuthi uye kuma audition ufike kuthiwe cha asizothatha wena sothatha omunye yakufikela inlento ye rejection ngikuza ukukhuluma ngeimposter syndrome eqaleni ukuthi yakufikela le yanto ukuzenyeza ukuzingabaza ukuthi ngigood enough yini kulento engenzayo wake wa rejectwa wangathola kuma auditions kaningi ngicabanga ukuthi enye into eyangisiza kakhulu ukuthi ngenkathi ngisela eThekwini ngangimodela mawuhamba ke ama auditions okuyomodela uyawahamba mhlambe nje awu15 uthole yodwa. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi ulwazi abangenalo yilo lolo lokuthi awuthi uqala nje ukuya bese uyayithola. So abanye abantu abaningi bakubona semoyeni bese beyitshela bona ukuthi kwabalula no azange kube lula. So ingakho ngithe noma sengisegoli ukuthi uma ngabe kunama auditions ngoba namhlanje sawahamba ama auditions ikakhulukazi for ama commercial uthola ukuthi mhlambe nizoya lapha nani bebaningi ubone ukuthi hayi umunye ubone ukuthi hayi lo ngingamhlula lo
uyibona isidlala emoyeni idlalwa yilowa ucabanga ukuthi ungamhlula thathwe yena usale wena kuthathwe yena kusale wena ngoba kwesinye isikhathi akuyi ngokuthi mhlawumbe awukho good enough kodwa kuya ngokuthi le look abayifunayo bona wena unayo nango nayo so ngicabanga ukuthi kubalekile ukwazi ukwamukela izimo iyayidinga ke lo mkhakha wethu leyo nto leyo ukuthi ukwazi ukwamukela izimo ngoba abantu abaningi baye bacabanga ukuthi izinto zibalule emhlabeni ayikho into elula so yonke into iza kanzima i-rejection siyayazi namhlanje sisayithola wakhula ufisa ukuba ufaka lokho kunginika isithombe sokuthi vele ukhulele emaromeni ushintsha nini kufika nini la usukhule khona ngokwanele mhlambe nje uma ngabe uphuma esikoleni kakhulukazi mawukade ukhonza ufunda esikoleni la kukhonzwa khona njalo abantu abaningi base bephuma bebecekekile bethi ngempindi ngakhonza mina eSan Francis sasiye esikoleni esontweni zonke insuku ngo6 ekseni umsomluko kuyoshawula ehlanu nantambama emini siye grotto ngomsonto ngesontweni abantu abaningi ngiyazi ukuthi baphuma bathi angifisi lutho wena uhambo lwakho lokhonza lube njani ngangimthanda uNkulunkulu somfana omncane njengoba ngisho ukuthi akekho wayengiphoqa ukuthi ngithanda ukuba umfundisi kwakukhona lento ke lapha emaromeni yokuba altar server sasiyithanda ke le isikhonzi nabafowethu olu nolungelo sasithanda ukulwa njengoba kade ngingayichazi yasemagudu lento mina ukuthi kwakuthi bakufika umfundisi kodwa ke enkonzweni kwakuza amandiya nabantu abamnyama mhlambe nabilunga ababili abathathu so masifika thina njengoba ngisho ukuthi umkhulu wathi mayifika kwakune nocalucalulo olukhulu ama altar server kwakaba abafana bamandiya hayi sathi masifika nathi sasilwa kucaca ukuthi ke siyabagudluza ngoba nathi sifuna ukuba ama altar servers so I think wangiqala lapho kumthanda uNkulunkulu I think ngikhula ngangimthanda nje vele uNkulunkulu ngoba nalisodo ngangaphoqwa ukuthi ngiyekulona kuthe sendikhulileke sise Marian Ridge lapho ngakhethwa khona ukuba enye yama leaders youth yabona mangabe uye esontweni uyihambela awuyiboni ipolitiki eyenzeka enkonzweni so njengomfanyana omncane ngangikhonzela sidumise sihambele but the moment uba kwi leadership ila uqala khona ubona ukuthi akukho perfect esontweni yangilimaza leyo nto njengomfana omncane ngahamba ngayigoli mangifike egoli ngo99 ngo year 2000 makhethwa leadership entsha bangikhetha as chairperson yama young adults nalapho futhi ngafike ngahlangana khona neresistance eyayiba khona enkonzweni kuba kanje kuba khona igroup ethanda umfundisi bese kuba khona igroup engamfuni nokumbona umfundisi ebese kuyaxatshanwa ke ngenkathi bexabana abantu abadala iyouth ebese ibaphakathi nendawo engazazi ukuthi ishone kuphi abanye basebenzisa iyouth ukulwa izimpi zabo sayithola silapho ke kulezo zimpi ezazingena ngqondo kumina ukuthi balwa kanjani abantu esontweni yangiphula umoya kakhulu leyo nto ngashiya isonto for about 3 years ngasilandelela into zami ke manje ngalandela inew age ngasuka kwinew age ngazama zonke lezi ezinye izinto ngenhlanhla ngangumuntu othanda ukufunda incwadi so ngaqala ke ngafunda ngaze ngahlangana nalezi incwadi conversations with God ezazenza isense ngaleso sikhathi yini lezo izamile ngazama uburasta ya ngaphuma futhi kubona ngaya kuma uyafuna khona lento engangiyifuna ngikhumbula nje enye intombazane eyayi director kwiZola 7 yathi mina Mthabela yini lo oyifunayo ngoba uhlezi every month ufunda incwadi enje yini lento oyifunayo ngathi angazi kodwa mhla ngayithola ngizokwazi ukuthi iyo lebe ngiyifuna wangena kuba rasta waphuma nakhona ngaphuma ngaya kuma Hebrew Israelites laba abathi the original Hebrews were black people ngangena kubona ayingabona futhi ukuthi nabo inama crack into yabo ngangena ku Latter Day Saints ngayilunguza ngaphuma ngangena esintwini ngagxila kakhulu sidla imithi nomfowethu sidla imithi sicaba siphalaza senza zonke izinto ngikhumbula nje besihlala kwelinye iflat nomfowethu onogada bebe amaZCC sangena nakhona sadla indayelo hayi kwaphile futhi wakuzama konke ngoba uyayifuna lento kodwa awuyitholi lento oyifunayo and angiyazi ukuthi yini kodwa ngiyazi ukuthi mase ngiyitholile ngizokwazi ukuthi yona ngashiya phansi ngemva kalokho ngase ngiyiphilela njengoba besha abantu abasho ukuthi do you good yeah ngamshaya do you yeah ngizitshela ukuthi
kuzongijabulisa lokho. Uma ushaya uduyu insizwe eziningi mayishaya uduyu zishaya ibhodlela zishaya amantombazana zishaya ushaye kuphi? Amantombazane, utshwala, insangu, umjivo, ngakwenza konke lokho engangicabanga ukuthi kufunwa inhliziyo yami. Ekugcineni kwangangithokozisa. Kwaba yize le. So I knew ukuthi cha ikhona lento engiyifunayo angakayitholi. Abese ethi ugogo wami ugogo Maseko eGoli la engangihlala khona. Athi haya kuzivakashele lapha la eGrace. Ngathi mina ayigogo ngeke abazalwane yabona nje ngayi understand zonke izinto ezenziwa abazalwane, praying in tongues, umculo wabo emarumeni yabona emarumeni umculo wakhona onesizotha. Iyamthanda usemthini yabo sokuyila amaculo la abazalwane bayagxuma bangumsindo. I was like no angiyeki ma happy clap ngangibabiza ngo glory hallelujah ngathi hayi wathi nje just once uvakashe ubone ukuthi uyayithanda yini mangayithandi then sungayiyeka. Ngavakasha once eGrace kube khona okay not bad but ngizophinde ngavakasha eventually yangibamba le ngathi nayi lento bengiyifuna nayi lento and ngithema sengiyibona ngithema ngiqala ngifunda iBhayibheli ngikhula kulona ngayibona lento engangicabanga ukuthi ngiyibambile lapha koNeil Donald Walsh kwi Conversations with God. Lathi iBhayibheli kunezimfundiso eziyimfundiso zemimoya yenkohliso kodwa ezwakala kamnandi endlebeni because ziyayikitaza indlebe yona. I-new age teachings ziyayikitaza indlebe kodwa azilona iqiniso ngoba ezinye zezinto abayikhulumayo zithathelwe eBhayibhelini bese beyiguqula beze repackage kube ngazuthi into right ngandla kuyona. Yo ngifuna ukwazi ukuthi njengomuntu ke osengumzalwane nomthandayo uNkulunkulu mawubuka ibandla njengamanje uthini umbono wakho? Kuningi esigejana ukona ebandleni. Maningi amabandla othola ukuthi kubanga nje umsindo kuyiactivity kodwa uNkulunkulu akasekho noma umoya ongcwele uyimele ngaphandle asimmemile. I-doctrine iyashoda kakhulu enkonzweni. Baningi abafundisi abangazi ukuthi yini lento abayifundisayo ngoba iBhayibheli mawulifunda ujula nalo yila ubona khona ukuthi ziningi izinto ezifihlakele kulento ebhaliwe siyibonayo. Number 1 kunabantu abanokuthi bathi iBhayibheli liyayiphikisa kodwa mawuya kuma original languages la iBhayibheli eyayibhalwe ngalo ziningi izinto ezifihlakalele ezifihlakile kwamanye ama languages uma ngabe translator. Ngenze nje isibonelo uma ngingathi ngingawalicoshwe izinkukhu ngesizulu bese ngithi awuyihumushe leyo nto ngesilungu it's not gonna make sense kodwa kuningi okulahlekayo along the way abantu bese bethi iyayiphikisa le ncwadi ngoba lapha na ithe kodwa uma uya kwi original language ukuthi iyayithini uzothola ukuthi umlayezo awufana lo sithi masufunda bese siwushumayela sigijime nayo size sijuluke sishumayele lento esiyibona ibhaliwe kanti ijulile kunalento esiyibonayo. Ngiyakhala kakhulu mina ngiyimina ngemfundiso ngedoctrine. Bakhona abafundisi othola ukuthi mhlambe ibandla lakhe nje kuhlala ikuvutha nje ngaso sonke isikhathi. Manje wangena epulpit usiyavutha within 5 minutes uyajuluka wonke umuntu umiphekwe izitulo bamemeza hallelujah but kahle what are you teaching? Ithini imfundiso? Is that the doctrine kaJesu na? uJesu ukuhamba kwakhe kwathi salani nifundise ngombuso wezulu. Are we still teaching the kingdom na noma sisifundisela nje ezinye izinto eziceleni? Abantu bakhuluma ngama breakthroughs bakhuluma ngazo zonke lezi zinto mayivuleke iminyango mabaqashuka amaketanga baqashuka ungayazi idoctrine kaKristu. So kumele sazi idoctrine, kumele sazi ukuthi uNkulunkulu ubani. iBhayibheli akuyona incwadi yeprosperity. iBhayibheli akuyona incwadi yokufunda ukuthi how to be rich. iBhayibheli incwadi uNkulunkulu ayibhalela abantwana bakhe ukuthi njengoba senonile lapha nensini yase-Eden nansi iplan yami ye-redemption yomuntu. Yokusindisa umuntu. So ukusindisa umuntu uNkulunkulu usibhalela istory ukuthi ngenkathi usuwonile ungakanani umehluko umonakalo odalwe ukona kuka Adam no Eva. Yini ke sengizoyenza ngoba ezinye zezinto lithi iBhayibheli izinto ezenzeke eTestamenteni elidala ziyisithunzi sezinto ezisazokwenzeka. So uma ngabe for example uNkulunkulu ethi abahlabo Adam abahlabo Abraham abahlabe njengoba kwakukhona isiko lokuchitha igazi, leyo nto yayisibonakaliso sokuthi iyeza liyamvana kaNkulunkulu engenasici eyothi uma ngabe isikwenzile yakufeza konke ebese singabe sisaba khona isidingo sokwenza lokho kwakwenziwa oAbraham ngoba isekufeziwe. Ingakho athi mayishona uJesu wathi
it is finished. Phele. Leli gama elithi tetelestai elasho uJesu lisho ukuthi isikweletu sikhokhiwe. Akusele lutho. Uyabona uma ngabe ukade uyolibhaya impahla esitolo. Awukwazi ukuyikhipha ngokusakweleta. Noma uyikhokhela awukwazi ukuthola ireceipt lokuthi yakho. Kodwa igama lithethelestai lisho ukuthi ireceipt isikweletu sikhokhiwe nali ireceipt lokuthi awusakweleti. Yeah. Asakweleti lutho. Konke esikwenzayo. Ubona abantu bekhuluma bekhihliza amagwebu bethi iBhayibheli liyinkohliso kumele ngabe nathi siyakwenza ngoba no Abraham behlabela obani. Yebo babekwenza ngoba kwakuyisikhathi saloko. So uma ngabe ungeze kuba nayo isambulo bangeze kuba nesambulo sokuthi uthini uNkulunkulu emntwini afuna ukumsindisa kulula ukubona iTestament elidala bese uthi babekwenza bese nawe uyokwenza kanti asekho isidingo ukuthi isikweletu sesikhokhiwe. Isikweletu sesikhokhiwe. Ngifuna ukwazi ngaphambi ukuthi nje ngibadedela abalaleli engizobafaka la ngizwe ukuthi bathini. Ngifuna ukwazi ukuthi njengoba usumntwana kaNkulunkulu usebenza umsebenzi wobuciko sikubona ko TV kuk-affecta kanjani umsebenzi wakho ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu ngoba phela manje kufanele ungene la uacte ube isigebengu ube inkabi udlale ezocansi ukhulume inhlamba nako konke okunye wenza kanjani leyo iyinto engilibisana nayo insuku zaphuma mihla yonke ngoba kunama role engakwazi noma sebenginikile wona basho bathi ake le role bafo eyakho but kunama role engakwazi ukuthi ungathathe anymore and ngizoyisho lento ngiyichaze ngoba angazi ukuthi yini uNkulunkulu angibizele yona emhlabeni but I know ukuthi imayilana nokukhuluma nabantu nokubazisa ngoJehova kuneyindawo engengisakwazi ukuma kuzona uma kade ungibona izolo ngihamba nqunu ku TV yizo noma kumdlalo kunezinto uNkulunkulu angeke akwazi ukungivumela mina Muzi Mthabela kodwa angamvumeli omunye umuntu ukuthi azenze ngoba usasezingeni elithize naye and inhloso kaNkulunkulu ngaye ayifani nenhloso anayo ngami ayikho into wrong ngokuacta kodwa kunabantu ekumele bangilalele uma ngikhuluma bazophazamiseka uma bengibone ngenza okunye ngelinye ilanga bese bezothi awuzosilethela iactor alizoshumayeza bakhona beke basho njalo ngelinye ilanga bathi awuzosilethela iactor kanti okubalekile ukuthi uNkulunkulu uthini ngalelo actor kuwena akhona ama platforms umfundisi angeke akwazi ukukhuluma kuwo bamlalele because vele umfundisi vele uzoshumayela vele uzositshela ngoJesu vele uzositshela ukuthi asiguquke kodwa mawuzolalela umuntu okade umbona uyitshela ukuthi hayi lo sinaye sihamba ndawonye bese umlalela esekutshela ukuthi guquke ezonweni zakho kunomehluko lapho at the same time akulula nakumina ukulalela abanye abantu bekhuluma ngibe ngibazela izinto ezithize kodwa kubalekile ukuthi njengoba ngingakhuluma indaba yedoctrine ukuthi ithini idoctrine kaNkulunkulu uthini mangabe ulalele umuntu ekhuluma ngoNkulunkulu kumele ungezwe iphimbo lalowo muntu kumele uzwe iphimbo lalowo muntu omthumile ayi ngizwa kahle ake sibathathe abalaleli ababili abathathu sizwe ukuthi bathini sincane kodwa lesikhathi lokhuzini hey cha ngaze ngamangala ukuthi awu le ndoda eyicelebrate kanje eyazi umhlaba wonke ikhulele nje entumeni emakhaya njena andikhuliswa ugogo nomkhulu awu cha uNkulunkulu mkhulu and ngifunda esinye isifundo sokuthi uma uzazi ukuthi ufuna ini empilweni uyakuthola lokho kodwa uma ukulangazelele futhi uhamba ngeyalo zabazali cha ngiyabonga uJabulani Gomede empangeni emeva mhlophe ngiyabingelela kuseni lapha mamzanele ngibingelele nesihambeli sakho senamuhla eShilo akukho kuningi engifisa ukusho but yo waze wakhuluma kamnandi ubhuti siyaluza uhambo lakhe noNkulunkulu cha mina ngincoma ivoice #eShilo noma mzalele Mbokazi kwaze kamnandi ukulalela uhambo likaBaba Muzi Mthabela siyamthanda kakhulu ku TV and uya actor hayi indawo yokudlala ngithanda nesizulu sakhe indlela asikhuluma ngayo izulu unomoya ophansi nje akatatazeli akanawo umsindo
uphansi nje indlela akhawumi ngakhona. Siyamthanda kakhulu ku-TV. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka amkhanyisele indlela yakhe kule industry. Sanibonani ekuseni Uhambo. Sanibonani Mazethi eShilo. Yo, mina bengicela ukubuza ukuthi ubaba Mthabela umelana kanjani ne-challenge yabantu besifazane left and right, ngoba hayi uNkulunkulu naye wamdala ngale ndlela amdala ngayo. Ngiyabonga uMesisi Mlambo eGoli. Ngishilo ngathi selokhu ngiqalile ngamemezela uMama Mthabela zibambe iqine ekhaya entombi ukhuleke nje. Baba Mthabela awungitshele ngempela ama DM ama temptation izinselelo enisitholayo winsizwa endesukile lapha ya ebukekayo bayayithanda abantu nangu sisi uyasho ukuthi hayi mina ngingenela nje ukuncoma izwi nenze njani ukuziprotecta nabantwana bakaNkulunkulu kodwa kusho ukuthi seniphila ngale liphila kulomhlaba wenze njani wena? Cha zinhle into ngaphandle ngeke sikufihle lokho. Okunzima kakhulu ukuthi ayisafihli lutho namhlanje. Zenza konke nje zibeke ubala. Kuyaye kwenzeke ke kuma DM umuntu akuthumele nje isithombe sakhe aqeda alandelise ngeaddress ukuthi lento le itholakala kweaddress. Izinto ezenzekayo nje sokuzaphuma. Ngangenza iphutha ngelilanga ngangivakashela eMandeni. Mase ngingena ku-Instagram qhamuka nayi message. Nami ngokunganaki because uma phela bayijwayele lezi zinto. Ngokunganaki ngithi yabona ke manje ingane zenu zenzani. Awunkosi ayakaphenikanga kanje uma ukuthi hayi kodwa Nkosi yami sinjani kahle sigane. Wathandaza uma wayivala lento. Ngizwa ngobaba ethi ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyangibona. Uba nawo lo moya ukuthi angingabe ngisenzele ukuthi ngeke ngibone abantu, angenzele ukuthi uNkulunkulu uyangibona. Nanokuthi bawumuntu obizwe uNkulunkulu kwenza umsebenzi othize. Zikhona izinto nama level ongeke uzofike kuwo uma uphila impilo yokulisona kumnyameni. Kusaba uNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu angeke azakubeke kuzo asekunikile zona eyiphuma. Hayi Muzi, in the spirit uyaziwa. Kwelika moya uyaziwa ukuthi ukuphi. Bathi emadodaneni kaSkiva ezamkhipha amadimoni. Bathi uJesu siyamazi. Hayi. Bathi uPaul siyamazi. Wena ubani wena? Ngoba wayengenaso isisindo emoyeni. Kunabantu abangeke baze bakutshela ukuthi dadewethu woza lapho izinto ezingiphikisana noNkulunkulu ezingahambisani nentando kaNkulunkulu. Kunezinto ongeke uzukwazi ukuzenza, ongeze ukwazi ukuyikhomanda ngegama lakhe ngoba uyona ingane yakhe. Yo, futhi wami ngifune lakho lokugcina sesivala. Sivalelise lakho lokudini kakhulukazi kubantu besilisa. Kumadoda. Umnyalezo wakho nje ufuna ukusho indoda ingumholi. Kunezinto ekumele sizenze singobaba senzela abantu imindeni yethu, kunezinto ekumele sizenzele amakhosikazi ethu. Bobaba thandana amakhosikazi, nakekelana izingane, vikelana amalungelo abantwana, ayipheli gender based violence. Udwami uNkulunkulu asigcinele wena isikhathi sibe sincane ngempela. uNkulunkulu akukhulisa kufihle. Siyabonga. Akucacisele futhi ukuthi yini le akubizele yona ngoba uma ngikulalela, uma ngikubona kuthi ngithi iso alikaboni. Nendlebe ayigezwa. Akangeni enhlizweni yomuntu ukuthi uNkulunkulu ulekeleli omesabayo omthandayo. Nginibingeleli bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe wafinyelela khona lo mbukiso. Mangabe uqala ukuba nathi kule channel uze ungakhohlwa ukucindelela subscribe button kanye ne-bell notification. Lapha khona besibona umlingisi osemkantshobomvu kwezokulingisa, abaningi bamazela kwisibaya umuzi. So lapho kade khuluma khona noMamzanele ngoKhozi FM interviewer ngohambo lwempilo yakhe ukuthi ungene kanjani kwi-acting nokuthi kwenzeka kanjani ukuthi aze agcine esengena okholweni lokho beveze ukuthi usewumntwana kaNkulunkulu nokuthi kumchaphazela kanjani kumsebenzi wakhe. Asike sive uvo lwakho. Kanti-ke lolu hlelo lungena njalo ngamasonto kuKhozi FM lushayela uMamzanele Mbokazi luthiwa eShilo, lungena ngo-9 kuze kushaya u-12 makuyisonto. Abanye siyazi basuke beke enkonzweni abaluthola ithuba lokulalela, ingakho sisithi osike silifake nizwele